Ngiyababingelela abazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngoba sekuyimini ipulpiti seliyehliswa. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ophindile wasipha ithuba elifana naleli. Umfundisi wami ke uNdwalane unokuthi la ekhaya kuyisifiso sethu noma siyaqekelela kakhulu ukusho lokhu izwi likaNkulunkulu elikushoyo ungakusho lokhu elingakusho. Amen. So umsebenzi engithunywe wona ke mina namhlanje ukuzokhuluma ngokukholwa. Amen. Ukuthi insindiso ingokukholwa kuphela noma insindiso esitholile siyithole ngokukholwa kuphela kuKristu oweza wazofa emhlabeni. So iloko nje ngizozama ukucacisa namhlanje sizobe sifunda izwi likaNkulunkulu. Ngiyathemba ukuthi sizokwazi ukuthi sikuthole lokho kusicacele. Amen. Kepha ke ngaphambi kokuba mhlambe siqale ngiyafisa nje ukuthi sigebisa amakhanda ngizobe sengiyakhuleka. uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu namandla onke, siyabonga Nkosi ukuthi uphindile wasipha ithuba elifana naleli ukuba sizolalela sizozwa izwi lakho. Siyakhuleka ke uNkulunkulu wethu ongcwele, sisize thina sonke. Siza mina engizolishumayela uNkulunkulu wethu namandla ukuba ngilishumayele ngokuthembeka. Usize abazalwane uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi belizwe uNkulunkulu wethu namandla and bekwazi ukuthi beli-apply. Ngisize uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi ngilikhulume lisimple linjengoba linjalo. Konke ke lokhu sicela egameni lomfelo wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sizovula ke amaBhayibheli ethu la engizobe ngishumayela khona, ngizobe ngishumayela kwincwadi yase Efesu uverse 1. Main point engifisa ukuthi nilithole bazalwane ukuthi ukukholwa noma insindiso ingokukholwa kuKristu, nokuthi ukukholwa kuvela kanjani nokuthi kuyini ukukholwa. Singavula amaBhayibheli ethu, ngizobe sekufunda nje kusukela ku chapter 2 verse 1 kuya ku verse 10. Kufundeka kanje: Uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu, enani kade nihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe, ngokombusi wamandla omkhathi ongumoya osasebenza kubantwana bokungalaleli, esasikade sihamba phakathi kwabo sonke ezinkanukweni zenyama yethu, senza intando yenyama neyengqondo. Ngemvelo sasingabantwana bolaka njengabo bonke. Kepha uNkulunkulu ecebile ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo, sesifile ngeziphambeko wenza siphile kanye noKristu, kungumusa nisindisiwe. Wasivusa kanye naye, wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu kuKristu Jesu, kuze kuthi ezikhathini ezizayo abonakalise ingcebo enkulu yomusa wakhe ngobubele kithina kuKristu Jesu. Ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa. Nalokho akuveli kini, kuyisipho sikaNkulunkulu. Akuveli ngemsebenzi ukuze kungabibikho zibongayo. Ngokuba singumsebenzi wakhe uKristu Jesu, sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambilini uNkulunkulu ukuba sihambe kuyo. Izwi likaNkulunkulu ibandla lingathi amen malivuma. Amen. So incwadi le yabasefesu ebhalwa umpostoli uPaul, chapter engaphambili ku chapter 1 uPaul bekade ebhala ebonga uNkulunkulu, embonga ngazo zonke izibusiso zakamoya akababusise ngazo abazalwane abakholwa kuKristu. Uyayibala ke zonke lezo izibusiso, uyasho ukuthi uNkulunkulu wabakhetha emaphakadeni ukuthi babe ngcwele, bengabi nakusolwa phakathi kwabo, ethi banokuhlengwa ngegazi
lika Jesu uthi banokuthethelelwa izono ngaye. Ethi mhlabezwe ivangeli belikholwa elumyalezo weqiniso uthi babalelwa kuye. Uthi banikwa umoya ongcwele oyisiqiniseko sensindiso abanayo uKristu. Ephinde bakhulekela uPaul ukuthi beyiqonde yonke lemfihlakalo ukuthi bemazi uKristu kangcono. Yilokho uPaul avula ngakho kwincwadi yakhe noma kule ncwadi yabase-Efesu ebhalela abazalwane base-Efesu. Kunomzalwane ke eWestville owakwabhala istatus wathi eselifundile iBhayibheli lonke ubonile ukuthi ayikho lento le yokuthi ukukholwa nakho sikuphiwa uNkulunkulu. Uthi evidently kubonakele ukuthi ukukholwa yinto esiqhamukela nathi noma into eqhamuka kithina. Ngamanye amazwi yinto esiza nayo. uNkulunkulu uyenzile yonke insindiso kodwa into ayishiye kithi ukuthi sibe nokukholwa. Amen. Kwakuyistatus ke somunye umzalwane esinaye eWestville lowo. Ngifisa ke ukupointa izinto ezintathu ezosisiza ukwazi ukuthi siqonde ukuthi ukukholwa ngempela noma insindiso ingokukholwa kuKristu, and nakho lokho akuveli ngisho nakoyedwa wethu kodwa konke kumsebenzi womusa kaNkulunkulu ophelele. Yiloko kuyinhloso yami namhlanje. Ngifisa nje ukwenza amaphuzu mhlambe abe mathathu phezulu kwale passage. Number 1, ngifuna ukwenza iphuzu lokuqala esizolithola lapha kuverse 1 to verse 3. Iqiniso ngawo wonke umuntu ophilayo emhlabeni noma iqiniso ngawo wonke umuntu oseke wazalwa. And then elesibili sizolithola lapha kuverse 4 to uverse 8. Iqiniso ngoNkulunkulu noma isixazululo esiza noNkulunkulu ngenxa yenkinga esizoyithola kuverse 1 to verse 3 ekuthiwa wonke umuntu ozaliwe ungaphansi kwayo. And then emva kwalokho sizobe sesibhekisisa amavesi uverse 8 to 10 okuyiwona engifisa ukuthi siqikelele ukuthi siyawanakisisa, ngoba inhloso yami kahle kahle ngokuthi ngiqale kuverse 1 to uverse 7 ukuthi ngifisa sikwazi ukuqonda ukukholwa ukuthi kuyini nokuthi kuvela kanjani nokuthi kungani kuvela ngalendlela ekuvela ngayo. Amen. Into yokuqala uPaul ayishoyo kuverse 1 uthi uniphilisile nani ebekade nifile. Uthi uniphilisile nani ebekade nifile, ngeziphambeko nangezono zenu. Number 1, iqiniso lokuqala uPaul asivezela lona ngabantu bonke ukuthi abantu bonke bafile ngenxa yezono zabo nangenxa yeziphambeko zabo. Iqiniso lokuqala uPaul asivezela lona lelo, futhi iqiniso sonke esilaziyo engicabanga nokuthi sal appreciate izwe lisifundisa lona ukuthi wonke umuntu ozalwe ngaphansi kaAdam uzalwe ngaphansi kwesono. So umpostoli uPaul usikhumbuza lelo qiniso lelo ukuze mhlawumbe sikwazi ukuthi mase sifika lapha yana sekhuluma ngefaith sikwazi ukuqonda ukuthi ifaith yini. Uthi bonke abantu bafile phambi kaNkulunkulu ngenxa yani, ngenxa yeziphambeko zabo nangenxa yezono zabo. Amen. Ngamanye amazwi uPaul into azama ukusivezela yona ukuthi bonke abantu abaphilayo emhlabeni, bonke abantu abakhona emhlabeni esibabona bephila kodwa bephila uKristu engekho empilweni zabo, ukuthi bonke labo bantu bafile ngenxa yezono nangenxa yeziphambeko zabo. Ngamanye amazwi enye into uPaul azama ukusivezela yona kulento ukuthi ayikho into abangayenza laba bantu uguqula isimo abakuso bafile. Imagine umuntu ofile, ayikho into engakwazi ukwenziwa umuntu ofile, isimo sakhe si hopeless. Nali iqiniso lokuqala umpostoli Paul alikhumbuza abazalwane base-Efesu ukuthi babefile ngenxa yeziphambeko zabo nangenxa yezono zabo, babefile maqondana nezono zabo. Mhlambe okokuqala engazama ukucacisa ukuthi uma uPaul ekhuluma ngokuthi bebefile uma ethi bebekade befile ezonweni zabo naseziphambekweni zabo uchaza ukuthini. Ngamanye amazwi akasho ukuthi mhlawumbe ukhuluma ngabantu abafile kodwa bephila. Yazwala abazalwane, bafile phambi kaNkulunkulu ngenxa yokuthi abanayo uKristu. Amen. Ngenxa yokuthi baphila ngendlela abayithandayo.
ngenxa ukuthi baphila abanandaba nobungcwele bukaNkulunkulu, baphila abanandaba nama-commands kaNkulunkulu, ba-rejecta yonke i-authority kaKristu, ba-defile ngisho intando kaNkulunkulu, abanandaba nayo, bayiziba wonke even ama-warnings uNkulunkulu akawanikayo abantu bonke abaphilayo emhlabeni. Ngamanye amazwi, ukuphila komuntu ofile ephile ephambukweni zakhe, ephila nasezonweni zakhe, ukuphila komuntu onjani, ukuphila komuntu ongenandaba noNkulunkulu. Amen. And then uPaul emavesini alandelayo uyachaza ukuthi ukufa okunjani lokho akhuluma ngakho. Ikuphi lokufa akhuluma ngakho ukuthi babekade befile kukhona. Amen. Uyachaza kuverse 2 uthi enani kade nihamba uthi okay, uverse 1 uthi uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu enanikade nihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe. Number 1 into yokuqala ekhulumayo uthi ababekade behamba kuyo. Ukhuluma nabazalwane, uma ukhuluma nabo ukhuluma sekuyi past tense. Uthi ngamanye amazwi ubaphilisile ekufeni akade bekukho, and then lokho kufuze yakuchaza ukuthi ukufa okuyimpilo ewuhlobo oluthizwe lwempilo. And then useyachaza ukuthi leyo mpilo yini, ukuthi bebehamba ngani ngokwendlela yalelizwe. Ngamanye amazwi indlela kade bephila ngayo, bebephila ngokwama standards alelizwe, bebephila ngokwendlela bonke abantu balelizwe abacabanga ukuthi kumele kuphilwe ngayo. Ngamanye amazwi yonke indlela yokuphila akade bephila ngayo, bebephila ngendlela abantu bonke basemhlabeni abacabanga ukuthi kumele kuphilwe ngayo. Indlela iTV esitshela ngayo ukuthi kumele kuphilwe ngayo, i-social media indlela esitshela ukuthi akuphilwe ngayo, zonke izinto, wonke ama standards alomhlaba bebephila ngaleyo ndlela. Uthi bebekade bephila noma uthi bebekade behamba, umethi bebekade behamba ngamanye amazwi uchaza ukuthi indlela le abaphila ngayo every day, i-lifestyle, indlela abaphila ngayo usuku nosuku, baphila kulokhu kufa lokhu ukuthi benza njani, baphila ngokwentando noma baphila ngokwendlela yalelizwe. And then uyaqhubeka uthi ngombusi wamandla omkhathi ongumoya osebenza kubantwana bokungalaleli. Uthi kubona futhi bekukhona nomoya okhona, umoya okubani ocontrola bona abantwana bokungalaleli. Umoya kabani? kaSathane. Ethu verse 3 esasikade sihamba phambili kwabo sonke ezinkanukweni zethu. And then uyaqhubeka uyachaza ukuthi futhi bekuphila lokhu kokuphila ngokweinkaniko noma ngokuphila ngendlela yokuthi wenza yonke into inyama yakhe efisayo, wenza yonke into ingqondo yakhe efisayo, wenza yonke into ukuthi yenze ngaleso sikhathi. Awunandaba nokuthi izwi likaNkulunkulu lithini, awunandaba ukuthi uNkulunkulu ukuthi phila kanjani, uphila ngale ndlela le ethi inyama yakho phila ngayo, ngale ndlela le ingqondo yakho ethi phila ngayo. Nansi into engiye ngayibheka la, engiye ngafike ngayicabanga uma uPaul ethi bebelandela umoya noma kunomoya obukade ukhona kubo, kubona labantwana bokungalaleli, umoya onjani lo ekuthiwa owalenkosi ebusa lelizwe ewubani oSathane. Nansi into engiyikhumbulile, ngiye ngakhumbula ukuthi ngisakhula bengazi ukuthi ama-devil worshipper noma abantu ekuthiwa bama-devil worshipper, abantu bekade kuthiwa baye emkhathini. Kwaba khona izinto abayibonayo, mhlawumbe umuntu emkhathini efike ebona ukuthi i-Adidas ikhandwe khona bese ezotshela abantu ukuthi abangabe besayigqoka. Besazi ukuthi ama-devil worshipper abantu abakanjalo. Kodwa uma sifunda la uPaul ezebhala echaza isimo salabazalwane, uthi ngamanye amazwi bonke laba abantu akade bengakholwa bafile ezonweni zabo, ibona abantu abama-devil worshipper bahamba ngokwendlela kaSathane. Ngamanye amazwi wonke umuntu ongakholwa noma engangakusho ngomlomo kodwa uyi-devil worshipper. Athi laphana ezansi ngemvelo
nawa ama-consequences. Uthi ngemvelo singabantwana bolaka njengabo bonke abantu. Uthi ngamanye amazwi ukhuluma nabazalwane abasindiswe uKristu, kuyazwala abazalwane, ukhuluma abazalwane labakade batshela ngalezi ayibusisa ababusiswe ngazo uNkulunkulu. Kuyazwakala. Uthi njengabo bonke abantu bebenjani, bebengabantwana bolaka likaNkulunkulu. Ngamanye amazwi into ebikade bafanele ngenxa ukuthi bebekade bephila ezonweni zabo, bephila ngendlela abayithandayo, bephila ngazo ukuthi uNkulunkulu akekho emhlabeni. Into ebekade beyideserve ulaka likaNkulunkulu kuphela. Intukuthelo kaNkulunkulu kuphela bebekade beyideserve. And yona into uPaul ayishoyo kuRomans uthi inkokhelo yesono ukufa. Ngamanye amazwi wonke umuntu ongaphansi kwesono, the only thing ayideservayo, into akayideservayo uNkulunkulu ulaka likaNkulunkulu oluphelele. Uthi njengabo bonke abantu. Ngamanye amazwi nansi icondition ya wonke umuntu ozaliwe ngokwenyama, wonke umuntu ophilayo emhlabeni, into akayideservayo kuNkulunkulu deserve ulaka likaNkulunkulu. Ilona iqiniso leli ngabantu bonke. Nakho nje nganikhumbuza khona ngaphansi kwalamazi sawafundile ukuthi akunandaba ukuthi umuntu uhlonishwa kangakanani, akunandaba ukuthi umuntu ucebe kangakanani, akunandaba ukuthi umuntu ufunde kangakanani, noma engaba umshumayeli, noma engaba yiworshipper, noma engaba muhle kanjani, kuze kube ukuthi uyahlonishwa endaweni ukuthi muhle. Akunandaba ukuthi abantu bakuthanda kangakanani, kodwa uma uphila ngalendlela ufile phambi kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi uma usaphila esonweni, uma usaphila eziphambukweni zakho, noma usaphila kuphi, usaphila ngokweziphambeko zakho, ufile phambi kaNkulunkulu. Akunandaba noma ungagqoka kahle abantu bekupraise ukuthi ugqoka kahle, noma ungafunda uzobe namajazi awu 8, kodwa uma ungazani noNkulunkulu, uma ungabuyisene noKristu Jesu, ufile. Iyona impilo efile le echazwa umpostoli uPaul uthi babekade befile. Ukhuluma ngepast tense yalabazalwane. Mhlawumbe umbuzo nje engawuphosa kuthina namhlanje ukuthi angeke inikwenze ukuthi phakathi la kwethu ukhona umuntu osaphila kanje, and uthi uphole umuntu ophila kanje ulaka likaNkulunkulu lungaphansi kwakhe. Ngisho ungazibuza ngomzalwane, kodwa uma usaphila kanje uthi uPaul ulaka likaNkulunkulu luphezu kwabo, ngoba luphezulu kwabo bonke abangamlaleli uNkulunkulu, luphezulu kwabo bonke abaphila ngokwenkanuko zabo, luphezulu kwabo bonke abantu abenza njani, abadisobheya yonke imiyalo kaNkulunkulu, abaphila ngazo ukuthi uNkulunkulu aka-exist. Ngamanye amazwi okushoyo akusho lutho, kodwa uma usaphila ngalendlela uthi umpostoli Paul ulaka likaNkulunkulu luphezulu kwakho, into ekulindile ijudgment kaNkulunkulu, ulaka likaNkulunkulu, wahlulelwa uNkulunkulu. Engabe kungenzeka ukuthi phakathi kwethu ukhona ozibiza ngomzalwane, kodwa lento le esifunda la kuyena ayiyona ipast tense, isayi present tense. Usaphila ezonweni zakhe, usaphila ngokweziphambeko zakhe, usalandela konke usaphila ngoma standards alelizwe, usaphila ngokwenyama yakhe, wenza yonke into efiswa inyama yakhe nefiswa ingqondo yakhe, uphila ngokwenkaneko zakhe. Umpostoli Paul yabakhumbuza labazalwane ukuthi this is the past tense for those who are abakuKristu, noma lokhu ipast tense kulabo abasindiswa uKristu. Iyona impilo ababekade beyiphila le. Kodwa mawukuthi le mpilo iyona impilo sayiphilayo, uthi umpostoli Paul ufile and into ekulindile ulaka likaNkulunkulu. Seni bazalwane. Amen. Sidlulele kumavesi. Ngithe into ebalekile bazalwane engifisa ukuthi siqonde kakhulu. uPaul noma umpostoli Paul afuna siqonde kakhulu. Uma ukuthi sikwazile ukuthola lokho, uma ukuthi sikwazile ukwathola wonke lamaqiniso lawa ngomuntu, uma ukuthi sikwazile ukwathola wonke lamaqiniso sawaqonda, sawa understanda kahle, angeke sizoqonda kahle nokukholwa ukuthi kuyini nokuthi kufika kanjani kumuntu. Aw amen. Uverse 4 wakhona uverse 4 uthi kepha uNkulunkulu ecebile ngomusa, kepha uNkulunkulu ecebile ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu
asithanda ngalo. Sesifile ngeziphambeko zethu, wenza siphile kanye noKristu. Ngamanye amazwi nansi into umpostoli uPaul akabavezela yona labazalwane laba njengoba sebesindisiwe, uthi ngamanye amazwi into eyenzile noma into ebeyisixazululo kuyona yonke lenkinga ade bebhekene nayo, ukubona konke lokufa ade bebhekene nakho ade bengeke bekwazi ukuyikhipha kukho, uthi but God, ngamanye amazwi kodwa uNkulunkulu, ngamanye amazwi uNkulunkulu obengakwazi ukuthi bakhiphe kule nkinga ebebekade bebhekene nayo yokufa maqondana nesono, yawo wonke lamandla kade wabambile asemhlabeni. Uthi kodwa uNkulunkulu ecebile ngomusa nesihawu, uthi sesifile ngeziphambeko zethu, wenza siphile kanye noKristu, usethi kungumusa sisindisiwe. Ngamanye amazwi into eyenza ukuthi uKristu enze lesenza asenzile noma esindise laba bantu ngomusa wakhe ukuthini, ukuthi uNkulunkulu ocebile ngomusa, uNkulunkulu onothando olukhulu. Ngamanye amazwi nansi into uPaul noma na amaqiniso asifundisa wona ngoNkulunkulu kubantu ababi, kubantu abafile, kubantu abangamfuni uNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu ucebile ngomusa, uNkulunkulu onothando olukhulu. Endingakho enze njani? Ebasindisile ngomusa wakhe. Endilokho akushoyo kuJohn 3, uJohn ebhala uthi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba loyo naloyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Iyona ndlela uNkulunkulu abonisa ngayo uthando lwakhe lolu, uthando lwakhe kubantu abafile akade bengamfuni. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi umethi sisindisiwe ngomusa, uthi sisindiswe kwini? Nansi basindiswe ekufeni lokho akade bekufile, basindiswe olakeni likaNkulunkulu lo lakade luphe kwabo. Kungani ethi kumusa lokho? Yingoba yinto le engabafanele. Yingakho kade esho ngaphezulu uthi bonke abantu bafanele ulaka likaNkulunkulu. Ngamanye amazwi umusa lo ngoba yinto ekade ingabafanele, ngoba akekho umuntu ofanelwe umusa kaNkulunkulu. Akekho noyedwa. And then uyaqhubeka kuverse 6. Uthi wasivusa kanye naye, wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu kuKristu. And then umpostoli Paul uyachaza ukuthi uKristu, uNkulunkulu ukwenze kanjani lokhu? Ubavuse kanjani laba kade befile? Laba kade bexabene noNkulunkulu, laba kade bengamfuni uNkulunkulu, kade bephila ngazi ukuthi uNkulunkulu aka-exist. Uyachaza ukuthi ubavuse kanjani? Noma lo musa bawufumane kanjani? Uthi wasivusa kanye naye, wasihlalisa kanye naye. Naliqinise kumele silikhumbule. Umpostoli Paul akasikhomba kulona la. Usikhomba straight ekufeni kaJesu, usikhomba straight esiphambanweni. Usikhomba straight ekufeni nasekuvukeni kaJesu. Uthi ngamanye amazwi isizathu sokuthi uNkulunkulu ekwazi ukuthi ebasindise, isizathu esenzile ukuthi laba bantu besindiswe ekufeni babo ukufa nokuvuka kukaKristu Jesu. Ngamanye amazwi into ebasindisile ekufeni kwabo, uNkulunkulu ubabalelile ekuvukeni nasekufeni kaKristu Jesu. Ngamanye amazwi uma kuthiwa besingasusa lokho, yonke le nsindiso esikhuluma ngayo, bonke laba bantu esithi bafile bebezoba hopeless. Uthi ubavusile kanye noKristu. Ubavusile kanye noKristu. And then meqhubeka uthi wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu. Nazi izinto ezintathu ayibalayo ngabo labazalwane laba ezama realities ngabo noma bayitholile ngenxa yomusa kaNkulunkulu, ngenxa yokuthi uNkulunkulu sebavusile kanye noKristu. Eyokuqala ayibalayo ukuthi ubahlalisile kanye noKristu. Amen. Uthi kuverse 6 meyibala lezi zinto uthi wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu kuKristu.
and then esibili eyokuqala uthi wasivusa kanye naye, esibili wasihlalisa kanye naye uKristu, wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu kuKristu, kuze kuthi ezikhathini ezizayo ingcebo enkulu yomusa wakhe ngobubele kithi, ngobubele kuthina kuKristu uJesu. Amen. Izona zinto ezintathu Paul azibalayo ethi ziyi-reality kulabazalwane laba ukuthi uNkulunkulu ubavusile, ubenze baphila, noma uba-regenerateleni ngenxa yokuthi ucebile ngomusa nangothando. Uba-regenerate kanjani? Ubavuse kanye noKristu. Ngamanye amazwi konke ukuvuka kwabo, yonke iprocess yokusindiswa kwabo noma yokuvuswa kwabo i-centered ekufeni nasekuvukeni kaKristu, njengoba ubahla kadesha ukuthi ekade sishumayeze, mina sishumayeza ngesiphambano sikaKristu, ukubaluleka kwaso. Ngamanye amazwi lokhu kuphila ku-centered kuKristu. Nangu Romans 5 ufundeka kanje, uthi ngokuba sisebuthakathaka uKristu wafela abangemesaba uNkulunkulu ngesikhathi esifaneleyo, ngokuba cishe kungenzeki ukuba umuntu afele olungileyo, kodwa mhlawumbe kungase kube khona ongaba nesibindi sokufela omuhle. Kepha uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokhu ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. Ngakho kakhulu sesilungisisiwe ngegazi lakhe, siyakusindiswa ngaye olakeni. Ngokuba uma sathola ukubuyisana noNkulunkulu ngokufa kwendodana yakhe siseyizitha, ikakhulu siyakusindiswa ngokuphila kwayo sesitholile ukubuyisana. Yona ndlela uPaul achaza ngayo incwadini yamaRoma uma echaza lo musa abawufumanile labazalwane befa bevuswa kanye noKristu ekufeni kwabo. Amen. Verse 8. Naliqiniso ebengithi ngifisa siye kulo kakhulu, okuyilona elizosisiza ukuqonda ukuthi ukukholwa sikufumane kanjani noma ukukholwa kuyini. Uthi ngokuba ngomusa sisindisiwe ngokukholwa, nalokhu akuveli kini, kuyisipho sikaNkulunkulu. Na umbuzo uthi kuvelaphi ukukholwa? Kuvelaphi ukukholwa? Now lezi zinto uPaul azibalayo la, it's like zikuma brackets. Uma ethi ngomusa sisindisiwe ngokukholwa, it's like i-bracket eyi-1 leyo. Ethi nalokhu akuveli kini, kuyisipho sikaNkulunkulu. Uyachaza ukuthi benze njani? uNkulunkulu basindisile ngomusa, and then bese yachaza ukuthi yini ayisebenzisile uNkulunkulu ukubasindisa, ukukholwa. Bese yachaza ukuthi nakho lokho kukholwa akuveli kubo, kodwa kuyisipho sikaNkulunkulu. But lokhu kuyayenza isense because uPaul usichazelile kuverse 1 ukuthi abantu bafile ukuthi ayikho into abangayenza ukuze beyizele uNkulunkulu. Athi uJohn mebhala akekho ngeza kimi ngaphandle ukuthi ubaba emdonse. Ngamanye amazwi leli verse sizokwazi ukuli-appreciate silithathele njengoba linjalo. Uma siqondile into uPaul akade sitshela ngayo ngesimo sabantu, siphinde siqonde nesolution noma nesixazululo uNkulunkulu aze naso ngoKristu. Umbuzo uzothi kuyini ukukholwa? Ikuphi lokhu ukukholwa uPaul akhuluma ngakho la? Ethi ngokukholwa ikona esindiswe ngakho. Amen.
Ngamanye amazwi lokukholwa uPaul athi sisindiswe ngakho ukholwa uNkulunkulu akusebenzisile kuyona yonke le ndlela yakhe yensindiso ephelele as ama-means, as i-instrument yokwenza njani, yokusindisa abantu. Ngamanye amazwi akusiyona into njengoba kade ngikhothile omunye umfowethu noma ikhothe omunye umfowethu owayekade eshile eWestville ethi ukukholwa noma i-faith umuntu usiqhamukela nayo. But la esifunde khona siyathola ukuthi ukholwa konke ngomusa kuyisipho sikaNkulunkulu, akuveli kithi. Baphinde bethi umuntu unentando noma umuntu une-free will. But uma uqonde kahle uverse 1 to verse 3 uzokuthola ukuthi kwayona leyo ntando leyo ayikho free ukuthi ngakwazi ukukhetha uNkulunkulu. Angeke ikwazi ukugenerate lokukholwa lokhu uNkulunkulu akhuluma ngakho la ukuthi ikona okwamukela lensindiso. Lokukholwa kuyisipho esivela kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi konke lokhu kuyipackage. Konke lokhu kuyipackage evela kuNkulunkulu. Ukholwa ikona uNkulunkulu akusebenzisayo noma ikona okuyi-means noma ikona okuyi-instrument uNkulunkulu akusebenzisayo ukuthi samukele isipho sakhe. Kwakhona lokho kukholwa kuvela kuyena. Kuvela kuyena. Ingakho umpostoli Paul amazwi avele ewakhuluma kuverse 9 uthi akuveli ngemsebenzi ukuze kungabibikho ozibongayo. Uyabo uthi ingane ngeke kuze kuvele nge-free will ukuze kungabibikho umuntu ozibongayo. Ngoba uma kuvele ngentando yakho uzokwazi ukuyibonga ngokuthi kuvela kuwe. Kuyisipho sikaNkulunkulu. Kuyisipho sikaNkulunkulu asisebenzisayo ukuthi sikwazi ukwamukela insindiso yakhe. Ngamanye amazwi insindiso yonke iwumsebenzi kaNkulunkulu ophelele. Akukho nokukodwa noma ayikho neyodwa irole edlalwa umuntu ukuthi eparticipate ekusizeni uNkulunkulu ukuthi amhlenge. Ngoba iyodwa into esiyaziyo ngomuntu ukuthi ufile akamfuni uNkulunkulu, ufile akafuni lutho enokwenza noNkulunkulu. Phoye ngayithathaphi leyo ntando leyo. Phoye ngayithathaphi leyo ntando leyo. Yikona ke lokho kwenza ukuthi umuntu engakwazi ukuthi ebooste. Ngoba uzoqonda ukuthi konke lokhu kuyipackage ephelele evela kuNkulunkulu. There is nothing that I contributed kule salvation. Noma yikho into engiyifakile noma yikho irole engiyidlalile ukuthi ngikwazi ngisindiswe. Ingakhetha akuveli nangemsebenzi. Ngamanye amazwi ayikho uNkulunkulu into ayibonile kuwe wabona ukuthi hey kumele ngimsindise ubuyana. Akabonanga mhlawumbe into sazoyenza, akabonanga into osowayenza, kodwa ukwenze ngomusa wakhe. Ukuze ningakwazi ukuthi niyibonge. Kungani kubalekile ukuthi siqonde lokho? Kungani kubalekile ukuthi siqonde lokho? Uma singaqondi lokho, yingakho sizoba nabantu noma sizoba nabazalwane abacabanga ukuthi kunezinto abazozenza ukuze bekwazi ukwamukela kaNkulunkulu. Kunabantu abazocabanga ukuthi kumele befaste, kunabantu abazocabanga ukuthi kumele benze njani bekhokho kweshumi, kunabantu abazocabanga ukuthi kumele benze njalo esontweni ukuze bethole ukwamukela phambi kaNkulunkulu. Kodwa uma siqonde kahle lento, uma sikwazile ukuqonda uverse 1 to uverse 7, sizokuqonda ukukholwa ukuthi kuyini. But once sageja ukukholwa, sigeja insindiso uqobo. Akukho ukusindiswa ngaphandle kwakho ukukholwa. Akukho ukusindiswa ngaphandle kwakho ukukholwa. Omunye uzocabanga ethi uma ukuthi sisindiswe ngomusa akuveli ngomsebenzi, kusho ukuthi sibuyela back kwipoint likazamana kade lisho ukuthi okay, mawukuthi sisindiswe ngomusa ngokukholwa nje kuphela, kusho ukuthi vela ayikho into ebekumele senze ukuthi sisindiswe, futhi ayikho into ekumele senze ukuze sisindiswe. Kumele siqhubeke siyiphilele ngendlela esiyithandayo. Nakho uPaul aqhubeka akushaya akusho kuverse 10. Uthi ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu Jesu. Ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu Jesu, sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambili uNkulunkulu ukuba sihambe kuyo. Uyakhumbula ukuthi besikade sihamba kanjani sisafile? Besihamba ngokwalelizwe, sihamba ngokwenkanuko zethu, sihamba ngokwenyama yethu, sihamba ngokuthanda kwethu.
kodwa uNkulunkulu mase sihlengile usibuyisela kule ndlela le akafisa ukuthi sihambe ngayo. Ngamanye amazwi nayi ipurpose kaNkulunkulu ngensindiso noma ngabantu akabasindisile uthi ba ama workmanships wakhe noma ba umsebenzi wezandla zakhe ubakhandela ipurpose ethize. Ngamanye amazwi into enza ukuthi ebasindise ngomusa wakhe ngokukholwa kungaveli konke lokhu ngomsebenzi ukuthi behambe ke manje kwimisebenzi uNkulunkulu ababekele yona, imisebenzi yokukholwa. Umbuzo ungaphinda ubuye futhi again uma ukuthi uyaclaima lokhu ukukholwa lokho ukuthi ngabe uyahamba yini ngempela kule misebenzi uKristu asibekela yona, imisebenzi emihle, imisebenzi yokukholwa. Yingakho uPaul agcine ngayo le misebenzi uthi siyibekele uKristu nayo eyomusa. Ngamanye amazwi nayo le misebenzi esenza akuyona imisebenzi esisiza futhi ukuthi samukeleke kuNkulunkulu, kodwa imisebenzi yomusa uKristu asidalele yona. Ngamanye amazwi even nangayo le misebenzi asikwazi ukuyibonga. Awukwazi ukuyibonga ukuthi wena uphila ubungcwele. Awukwazi ukuyibonga ukuthi wena uyakwazi ukulwa nesono. Vele ijuthi yakho leyo nanto uNkulunkulu akudalele yona. Ukuthi manje ungabe usaphila ngalandlela laqala, uphila impilo opposite kunale yaqala. Uphila impilo yasezulwini usemhlabeni, hayi impilo yasemhlabeni emhlabeni, ngoba leyo mpilo uthi uKristu ifile. Umbuzo omkhulu uthi njengoba sikhona sihlangene lana, engabe sesikholiwe yini kuKristu? Nakho kuyisipho sikaNkulunkulu. Athi kuRomans iholo lesono ukufa, kodwa isipho sikaNkulunkulu ukuphila okuphakade, isipho sikaNkulunkulu samahala esiza ngokukholwa. Njengoba la usukholiwe yini kuKristu, usuyidelile inizono zakho wabalekela kuKristu osendisayo, noma usaqhubeka uphila ngokwalelizwe, uphila ngendlela oyithandayo, uphila ngokuphula umthetho kaNkulunkulu, uphila ngokungabi nandaba noNkulunkulu. uPaul uthi lokho kuneholo, bonke abaphila kanjalo basazohola, bazohola ulaka likaNkulunkulu oluphelele. Engabe siyahamba yini emsebenzini uKristu asibizela kuyona? Uma sindisiwe uthi uKristu nansi imisebenzi asibizele yona, imisebenzi emihle abazalwane kumele behambe ngayo. Sisindisiwe ngomusa, ngokukholwa. Konke lokho akuveli kuthina, kuyisipho sikaNkulunkulu. Ikona ukukholwa lokho esindiswa ngakho, ukukholwa kuphela. Nakho lokho ukukholwa okuyisipho sikaNkulunkulu. Singavala namehlo sikhuleke. uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu onamandla onke, siyabonga Baba ukuthi insindiso ingumsebenzi wakho ophelele, uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla ukuthi sisayizitha nawe, sifile uNkulunkulu wethu ongcwele. Singakufuni, siphila ngokwentando yethu, siphila ngokuphula imithetho wakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Wena wathumela indodana yakho kuba izofa ukuze sikwazi uNkulunkulu wethu onamandla ukuthola ukubuyisana nawe. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi sikholiwe, nakho lokhu ukukholwa esinakho akuveli kithi, kepha kuvela kuwe, kuwumusa wakho, kuyisipho sakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi konke lokhu kumsebenzi wakho ophelele. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu ongcwele ukuba siphile njengalokho wena uNkulunkulu wethu ongcwele wawusimisele emaphakadeni ukuba siphile. Singabe sisaphila njengalokho kwalelizwe, singabe sisahambisa okwabantu balomhlaba, kepha siphilise okwabantu abaphilayo. Sihambe ebungcweleni bakho, sihambe ekulungeni kwakho Nkosi yamakhosi. Sizonde okuzondayo, sithande okuthandayo. Silithanda ibandla lakho, sibathanda abazalwane. Sihambe kuyona yonke imisebenzi uNkulunkulu wethu ongcwele wasimisela yona emaphakadeni ukuba sihambe kuyo. Enkosi siyakhuleka ukuthi ume khona nala kulendlu usafile uNkulunkulu wethu ongcwele. Baba siyakhuleka ukuba umenzele umusa, umnqande uNkulunkulu wethu ongcwele ngezwi lakho. Aphenduke enhlizweni yakhe, kube ukukholwa, kube ukusindiswa. Konke lokhu sicela egameni lomfelo wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Amen.